igama lengonyama nje kafushane usimakade samakhosi. Lide kakhulu lona ngoba njengoba kuthiwa usimakade kusho into engapheli. Kuthiwa inyandezulu okhokho omkhulu bakhe bafika bachaza kanjalo bathi lo usimakade wethu wamakhosi. Shuthi leli ligama lichaza into engapheli usimakade. Kafushane nje kuthiwa uyise Ndabezitha wathi mayesemtholile wangazi ukuthi uzomqamba liphi igama. Noyisemkhulu kuthiwa ingonyama uyise wabamba wayeka wathi ayi sekuyoqamba sethi igama seliyoqhamuka kubo yisemkhulu bakhe ngoba waye engazi ukuthi uzomqamba liphi igama. Kuthiwa-ke kwalindwa isikhathi eside lokhu kuthiwa kulandwa igama kuyise, athi uyise angazi ukuthi ngizoyiqamba ngithini mina le nsizwa. Kuthiwa wahlala isikhathi eside impela uMdlokombane esingaphezulu ka-5 years. Bebathe bambuza igama ethi igama likakafiki. Bebathe bambuza igama ethi yena igama likakafiki lokuthi ngimnikeze lona. Kuthiwa laze lafika after 5 years. Lilethwa oyisemkhulu bayo ingonyama bathi usimakade samakhosi. Ngicabanga ukuthi-ke alichaze kahle ngendlela esilibiza ngawo wasithi usimakade kodwa usimakade samakhosi okusho into engapheli. Amakhosi asho induku yokubambelela ngabeka kanjalo eyoma isikhathi eside. uMdlokombane ubekwazi ukuthi kuzoba khona ukukhuluma okuzoba khona uma ngahle asithele. Bekwazi lokho uMdlokombane ngoba bekukhona eNdlunkulu yazi ukuthi Mageba ikhona lezi zinto zokucwasululana ngokuthi wena uzalwe intombi kasho kacisha kanje zikhona lezo zinto. Kodwa ingonyama usimakade unonina osemthethweni indlovukazi okaSobhuza futhi kwabo ukwakhangela amankengane. Manje-ke uyabona ngempela kuliqiniso ukuthi inkosi iphuma kwakhangela amankengane ngoba indlovukazi yayizomenshina igama likaSimakade samakhosi. Ma ungabuka Mageba nibuke leya will eyabhalwa eyavezwa inama-alteration asule igama lomuntu wayebhaliwe kodwa manje lingasabonakali okuthiwa yenziwa indlovukazi. Indlovukazi akazi yenze leya will kwakuyi-fraudulent yonke leya. Konke lezi zinto umbiko yayibhalwe laphana kuleya lokhuzana kuleya mbiko onamapheji awu-92. I-fraud yonke le i-fraudulent eyenziwa oMadonsela. Kodwa-ke ngenxa yokuthi mhlawumbe abantu bakwaZulu izinto bayibuka bese bengabe besayilandela ngeke kusalandeleka kodwa i-fraud leya. iWundlu uMisa uZulu ayikho into angayazi. Wazi kahle ukuthi ulama iSimakade samakhosi futhi uyena oyinkosi uSimakade, hayi yena kwakhangela amankengane. Abantu-ke abaningi Ndabezitha lento izobadla kusasa ngoba ingonyama uMdlokombane ayimphethe kahle lento le ayimphethe nhlobo kahle ngoba akusenziwanga ngendlela yena ahlela ngayo indlela isihlalo njengoba sebeyiqokela nje. Manje-ke sebeyazikhethela singasashona umuzi isigodlo sakwakhetha omthandayo njengoba naso saqhamuka ngakho ukuyikhethela lokhu. Ingonyama yathi mayisibabhinqa yayisithi
niyazikhethela nje loyo enicabanga ukuthi kufanele azohlala kulesihlalo. Lesihlalo sikhonjwa ngononkomo. Ifikelwa nje ukukhumbula esinye isibonakaliso. Ngonyaka odlule nginayo-ke nje inhlanhla yokuthi ngibe nezibonakaliso zezingonyama. Ngake ngabona isibonakaliso Mageba ngithi kwakuJuly ngonyaka odlule. Ngabona isibonakaliso. Cha, ingonyama iyona uqobo ndaba ezitha le phambi kwenu. Umdlokombane yona ayikhetha. Indlunkulu yayingakhombi nje mhlambe amanga, kodwa iyona ayikhetha futhi iyona eyaziwayo ezulwini. Ngake ngabona isibonakaliso ngangisenyokeni, kodwa lo muzi wawungenye indlela nje. Ngisenyokeni ngangena endlini enkulu ngendlela eyisimanga igcwele bonke abantwana nodlunkulu. Kule ndlu lena kwabe sokuqhamuka ihashi elimhlophe elimpungu lafike lama emnyango wayo le ndlu. Kwabe sokugibela yona ingonyama uSimakade samakhosi. Abantu basebeyahuba, kwasengathi futhi sebeyalwa abakaMisuzu nabayo ingonyama nakuba sasikhona nathi. Kodwa-ke lokho kwasheshe kwadlula ngokushesha. Uyise wafike wamthatha wahamba naye namabutho bayoshona kwenye indawo eyintaba. Angabe ngisabona kwenzekani, kodwa eqhubekeni kwaso isibonakaliso ngabona uyise futhi esehamba naye eya entabeni intaba ende enamatshe ashibilikayo, amatshe aphuma amanzi. Mabefika kule ndawo enamatshe aphuma amanzi, wafika wamgawulela induku. Ngicabanga ukuthi leya nduku angazi ukuthi kwakuwumuthi muni, kodwa emnyama ifana nayo le ayiphathayo, le phathwa amakhosi. Wafika wamgawulela yona kuleyo ntaba, wabuya naye. Ingonyama yasiyagiya ngaleyo nduku leyo. Ningabe silo isibonakaliso-ke kusuke kuyisibonakaliso, kodwa ngiye ngikholelwe ukuthi ngisuke ngivakashelwe mina abantu basezulwini, ngoba ngisho ilembe ngiyalazi lifike ngendlela eliyiyona. Ningayingabazi ingonyama le ephambi kwenu, noma sekunjani iyona inkosi le. Futhi eziningi izinto mina noma ngikude engeke ngiyibone eyihlonzayo, ukuthi ma ekwanyakaza noma ekhulumile izulu liyamhlonza. Imvelo nje iyamhlonza uSimakade samakhosi ukuthi isihlalo amakhosi akuyena amembathile.